Ezindabeni ze-1 KZN TV enisifundela usamukeliso kaNqulunga ngiyanibingelela babukeli nazi-ke indaba ehamba phambili osukwini namhlanje. Kukhunjulwe intsha yango-1976 ibithe chithisaka imigubho yentsha kanti kukhuthazwe intsha ukuba ke ivuke emaqandeni. Undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uThami Ntuli ugubheke usuku lwentsha olugujwa minyaka yonke lapho ke kusuke kukhunjulwa ubuqhawe bentsha ngo-1976. Lo mgubho ububanjelwe eKing Bhekuzulu Hall eNyuvesi KwaZulu-Ngoye. Isikhumbuzo salonyaka besingahloniphi nje ubuqhawe bentsha ngo-1976 kodwa besiphinde siveze ingqophamlando ekubuzibophezeleni kwesifundazwe ekufulekeni intsha. Lolu ke usuku olugujwa minyaka yonke ukubuyekeza ngobuqhawe bentsha ngo-1976 yalwa nohulumeni weyincindezelo wawucindezela abamnyama nowuphoqelela ukuthi ke kufundwe ngolimi lwesiBhunu esikoleni. Lolu suku ke luyisikhumbuzo ukuthi intsha isukume ibhukulelwe impumelelo namalungelo ayo. June 16 lugujwa nje iningizimu Afrika yonke. Ikakhulukazi ukuthi sinikeze ithuba intsha kuba ibuza ukuthi masinentsha ka-1976 eyashela ifagugu ngokuthi kube khona intshisekelo nokushabasheka kube khona uguquko abalethayo. Intsha namhlanje yona ibuza umbuzo ukuthi imuphi umnikelo engawenza nayo ukuze nayishiye ifagugu layo. Kunenkinga ke ibhekene nabantu abasha njengamanje ubugebengu, idakamizwa, gender based violence, ukungasebenzi, uphofu ziningi. Ingabamba lephika iqhaza ukuba ibe isisombululo yona, ingabi ngabantu abakhalayo kuphela ukuthi sinenkinga kodwa kube yona elidayo uguquko njengoba leya nje yalida uguquko ekuzubaza sicindezelwe uhulumeni lona ubandlululo. 100 million amarandi ke imali etshalwe kubantu basha besifundazwe KwaZulu-Natal ukuze ke baqale amabhizinisi abo abevele sebenawo bakwazi ukuthi bawathuthukise. Undunankulu wesifundazwe uThami Ntuli uthe kabafisi nje ukuthi ke beqhakambise ubuqhawe bentsha ngo-1976 kodwa ke kulonyaka benza okuhlukile bathuthukisa abantu abasha kanye ke namabhizinisi abo. Thina ke sigubhele lusuku KwaZulu-Natal ngendlela ehlukile ukuthi abantu abasha sikhombisa ukuthi ungakwazi ukuba thuthukisa ubanikeza amandla ukuba bame iqhaza kwezomnotho badala amathuba omsebenzi kukhuthaze nabanye ukuthi ehleze ekhaya akacabanga ukuthi konje mina eyami impilo sengingamane ngithi sekuphele konke yini noma khona ngisengakwenza nami. Ilokho ke sikwenzile namhlanje bakunabantu abasha sibe sibaqomelisa ngo-50,000 kuya ku2 million wabaqhubeka namabhizinisi. Sihlaba ikhwelo kubantu abasha nje abakhona emakhaya ukuthi uhulumeni waZulu-Natal njengamanje uthi amakhona onke KwaZulu-Natal fanele kube khona ukusondelana nomasipala, umasipala basondele nakuthina njengohulumeni ukuze senze inhlelo zokuba empowerish. Kwakukhangisiwe nje kwathiwa wonke umuntu akafaka isicelo kwabe sekubekwa lapho imiqathanga ukuthi kufanele ube umuntu onjani. Ikakhulukazi mawuzokhipha imali engango2 million ngeke unikeze nje umuntu ozothi ngizocela imali. Kufanele uqale ubheke kuqala ukuthi lo muntu unawoni umlando wokuphatha kahle ibhizinisi. Iminyaka kahulumeni ke kahlukene ibe nokuthile ekutshala entsheni ukwenza isiqinisekiso sokuthi amabhizinisi abo ayathuthuka. Umnyango wezolimo ke ungomunye wemnyango nayo onemhlelo noma ke onezinhlelo zokuthuthukisa abantu abasha endimeni yezolimo. Uhlelo lama unemployed graduate sinalo uhlelo lwe-youth abantu abasha especially bakwa abafundele ezolimo singanxusa ukuthi njengoba simemeza umhla ka-24 kwezinye indawo sobe siba transport mhlawumbe bangawuthinta umnyango sikwazi ukuba transport ukuze bazoyilalelela baqale belunge ngoba sithi thina uma ufundele ezolimo akudingi ukuthi uzuqashwe ukuze wenze ezolimo. Sifuna ukuthi mesihlezi nabo noma sixoxa lapha bathatha amanoti bahambe bo-apply ukuze sikwazi ukubafanda while belinde uqashwa kodwa bebe bezisiza abanye bogcina bese bengabosomabhizinisi kwabona. Intsha ngosomabhizinisi ke evele ezindaweni ezahlukene zesifundazwe ihlomule kuxhaso lehhovisi likaNdunankulu njengoba ke kuxhaswe ngezimali. Iningi labo ababefake izicelo zokulekelelwa emabhizinisini abo. Kuhlukene ke imibono kwintsha kuleli kugujwa ke usuku lwentsha. Lokhu ke kuvele ngesikhathi intsha yeqembu le-IFP KwaZulu-Natal bungaza usuku esikhungweni semfundo ephakeme MUT eMlazi namuhla. Luselude ukhalo okusamele lihanjwe intsha yanamuhla ukufinyelela ezingeni laleyo yangonyaka u1976. Lokho kuvele ngesikhathi iziko lesindaba likhulumisana nentsha ebiyingxenye yomgubho wentsha ye-IFP ukukhumbula amagalelo aleyo ntsha
eyalwela inkululeko ngesikhathi sobandlululo. Usuku lwanamhlanje lukhulu kakhulu kuthina njengentsha yanamhlanje. Sifunda lukhulu kubantu asebengaphambili kwethu. Njengoba sila namhlanje neqembu le-IFP sizobungaza usuku lwentsha ukugqugquzelela ukuthi sikwazi nathi ukuthi ukukhula siye phambili siphinde nathi futhi mase sikhulile sibadala siphinde sikhulisa intsha futhi eyoba iza emva kwethu. Si-happy ngentsha yamanje kakhulu angifuna uqamba amanga sibonga usodolobha wethu uSobholenyoni nje indlela akasiphethe ngayo isiphethe kahle kakhulu angathi ngaqhubeka phambili andise okukhona nokungekho siyabonga. Engathi sikufundile kule ntsha yango 1976 yayidedicated compared to leya namhlanje. Namhlanje kunama crime crisis amaningi esibhekene nawo aqhamuka entsheni ngesibongo sokuthi umsebenzi ayikho but laba babe nje ngathi babe dedicated bayinikela masibheka umhla ka 16 June silandela ihistory bazi kwakhona abantwana abalimalayo belwela thina esihluleka futhi ukusebenzisa lethuba ababelwela thina into esigcile kuyo kumnandi iyute namhlanje igcile kumnandini aqale kulunge la entsheni before kulunge phezulu njengamanje senkingeni ukuthi iningi lentsha isizo reach 35 years mozothi ubheka isikhathi intsha yazala kwazo iso reach 35 years izogcina ingasasebenzi ingakwazi ukuqhasheka kodwa yini into ezokwazi ukuthi kulungisekele leyo nto le ilunge leyo nto le kulomgubho kugciwe ungesekwa ngokwanele kwezinhlelo zentsha ukunganikwa amathuba kwabantu abasha ezikhundleni nokunye ke okuningi. Thina yini esiyenzayo ukubhekana nokulwa nezimpi esibhekene nazo esikhathini samanje ukuthi ezikhathini eziningi ezedlule bekade sikhala kuvalwa ithala saze sahola imashi saya lapha etaladini zaseThekwini siyosho sithi ithala libuyisele linikezwe amandlalo. Kodwa buya ngithi kumntwana silenze iqiniso uma sizohamba sibe namandla okuya etaladini siyothi akubuyiswe ithala kodwa sibe singenawo ama bank account asethala. Ekhuluma umengameli we-IFP uveze ukukhathazeka ngokuchanaswa kwabokufika abakuleli ngokungemthetho njengoba ke ethi baqashwa obuthaphuthaphu ukwedlula ke abakuleli. The most important task before the government of South Africa now is to create a working environment and is to create job opportunities for our youth. This is what we are going to fight against in your name as we promised it during our election manifesto last year. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubika uNtomkhona Mvubu ngeseThekwini. Iqembu EFF libungaze kusuku labantu abasha elokishini laseMlazi eThekwini KwaZulu-Natal. Lona ke umbungazwa minyaka yonke kuleli okusuke kukhunjulwa khona intsha ngo1976 eyaliswana nohulumeni wencindezelo owuphoqelela izifundo zesibunu esikoleni. Ethola inkulumo yakhe umholi we-EFF eMlazi uqoqozela ukuthi izwe lakuleli bafuna ukuthi libe nemfundo eqotho kungabi imfundo efana neyentsha ngo1976 njengoba namhlanje kubungazwa usuku layo la khona yalwa ilwele ukuthi imfundo uzomele kufundwe ngolimi lesibunu uthi eyamanje bafuna ibeqotho iphinde ibe mahala kuwona wonke umfundi. We don't want band education like the 1976. We want free education. We want quality education. We want a decolonized education. Umholi we-EFF uSihle Lonzi uthi inkampani zizimele bafuna iqashe abantu bakulela basebasha zingaqasha abantu abavela ngaphandle kwamanye amazwe kanjalo nama-China. Uthi bafuna uhulumeni uphinde ukhiphe imali eyisibonelelo esonekeza ulusha ukuze lizokwazi ukwenza izinto esikuyidinga ukuthi bayofuna umsebenzi nezimali zokugibela. So we are calling for a job-seeking allowance in South Africa for unemployed youth of nothing less than 1,500 every single month. If you can prove to government that you are a young person ukhangela umsebenzi kumele sikubhatale. Why? Umsebenzi create jobs is the job of government. It is very expensive to look for a job. Umalema uphinde wakhuluma kabanzi nangezinto ezithinta uhulumeni basekhaya ikakhulukazi nezidingo zasemphakathini. Wakhuluma ngezindaba ezikhona esifundazweni kaZulu-Natal okubalwa iThekwini Semntoba
eyinenkinga yamanzi. We want the people of Mtubatuba to own their own water, have a proper, clean, drinkable water. We want all of KZN to be a liberated zone. Kulo mcimbi uSihlalonze uphinde wathi abafundi mabaphume beye esitaladini ikakhulukazi endaweni ezisemalokishini bayokhuluma ngezinto ezihluphulusa. Wathi babaphinde bagqugquzela abantu abasha ekutheni babhalisele ukuvota. Kutebogo Sibisi wezindaba ze1 KZN TV kuchannel 261 ngiseKingzwelithini eMlazi eThekwini. Indlu yobukhosi besizwe sakaKhoza kwaBhejane Entsele enyakatho nelikaMthaniya ithi ke kubalekile ukuba ke ihlangane ihlele kabusha ukuze ke ibe nendlela ecacile yokuphatha isizwe ngobunono. Kulomhlangano kudingideke isimo sokuphatha kwesizwe, ukwethula kwezinqumo ezinqala zomndeni kanye nokunyeke kanti ke kubuthanyelwe ke nangamalungu omphakathi. Umhlangano wesizwe sakaKhoza kwaBhejane Entseleni bekuzokwethulela kumphakathi izinqumo indlu yobukhosi osozithathile ubhekana nezingqinamba ebezikhimbeza umphakathi ngaphansi kobuholi bangaphambilini. Isizwe sakaKhoza bese sibhekene nenkinga eziningi. Inkinga ikumuntu oyedwa ohlehlise umndeni bese kubusa yena. Ngemuva isinqumo somndeni sokukhipha kobe yibamba bukhosi uNdlunkulu nolwazi eXaba Khoza kwethulele emphakathini kozobamba futhi ubukhosi uThemba Kalilahlwa Khoza. Lokhu ke kuzokwenza ngesikhathi kumndeni usalindele lowo inkosi ngokusemthethweni kuba ke eze ngaphambili okwamanje ongaziyo ukuthi ukuphi. Umndeni wahlangana ngomhla ka24 kulenyanga ephuma kuyona emhlanganweni wezindlu zonke ezingamabeka nkosi. Wadinga udaba lokuthi lo obekufanele ahlale ehlalweni asimazi number 1 no department akamazi naye. So uma engekho futhi semdala kathi umndeni wayebhala incwadi uthi lo bewambile akakhishwe ngenxa yezinto ezintakazenzayo. Okungcono umndeni ukusolve inkinga awuphakamise umuntu ozosigadela umkhandlu. Uphakanyisiweke osuke endlini ase ekhwezela kuyindlu futhi nakhona enkosi. Ubhuti uCothoza uThemba Kalilahlwa Khoza okuyena ke namhlanje sihamba naye ukuthi umphakathi awumbone. Kodwa ke nokho kushiya kwazi lokho. Uzoba nesikhathi sakhe naye uzosondela ngaso ezoshicela lapha afuna ashicele khona. Kodwa manje ukuthi umphakathi awuhlisa umoya nango sephakanyisiwe usuke emndenini futhi kumfanele ukuthi angasibhekeli umkhandlu. Siyazi ukuthi umphakathi uyakhala ngokuthi inkantolo ivaliwe. Yikho khona lokho silwa nakho ngoba lo muntu ovala inkantolo uyena lo muntu lonona izinto. Akafuni ukusebenzeke, akafuni futhi ukunderstand ukuthi ihlalo noma umkhandlu womphakathi akakwazi ukuthi yena maye sephuciwe ngenxa zakenzi kahle bese valela abantu ngaphandle. So ke sifuna ukuthi umphakathi awuhlisa umoya emva kwalomhlangano sesiqala ke singene into enza ukuthi sisolve kanjani izwe nezinto ebezonakele siyibuyisa kanjani ukuthi zibe kahle. Amalungu omphakathi bephuke ngothi lwawo ukuzokwethamela lomhlangano athi anethemba lokuthi konke obengahambi kahle obekhinyaka beza isizwe sekuzolungiswa. Siyothokoza kakhulu abantwana benkosi isizwe besibanga ngobhungwana kakhulu ongangokuthi even namakhansela abangasebenzi ngenkululeko phansi kwalobuholi obekukhona. Ngingosi Enhle Mthembu Entseleni emayeni. Asithishelele etolo sibuyasiqhubeka nazo indaba zethu. Asikwamukele ke mbukeli ubukele zona indaba ze1 KZN TV nazi kihlokwana kuyizona ehamba phambili osuku namhlanje. Kukhunjulwe intsha yango1976 bithe chithisaka imigubho yentsha kanti kukhuthazwe intsha kuba ke ivuke emaqandeni. Umkhandlu wesizwe inkumbanyuswa endwedwe yethuleke uhlelo oluzogxile kwakhiwa kumuntu wesilisa ngobuqotho. Lo mcimbi ubuhanjelwe inhlaka ezahlukene zobukhosi kanye nesigahulumeni. Lo mcimbi wesizwe samankumbanyuswa ubomelana nokwethula ngokusemthethweni kwebutho elizovikela ihlalo liphinde likwazi ukukhulisa nabafana abasakhula ngenhlonipho nangokusiphatha ikakhulukazi nokuvikela udlame osuke libhekiswe kwabesifazane nezingane. Ikhuluma nezwe lezindaba inkosi lesizwe ithi kubone kubalekile ukwenza lokho ngenxa yesigameko eziningi ezibikwayo zokubulawa ngesihluku kwabantu besifazane. Into ke sizoyenza namhlanje besikade sibutha insizwa sizetha inegama lazo uvava. Isikwenzelani ngoba siyabona ukuthi izwe lakithi intsha kakhulu abafana abakhuliseki ngendlela. So sithe asibaqoqeke bese siyabakhulisa ukuthi abaqeda udlame lolugcwele emphakathini.
siyathemba ukuthi ke uma abantu behlangene kanje sizokwazi ukuthi silwisane no GBV yonke nje lokuhlukunyezwa kwabantu besifazane nezingane. So sithuma ke leli ibuthe kade siligcoba namhlanje ukuthi aliphumeke lemphakathini lwilisane nabo bonke ubugebengu ugqugquzela ukuthula ezweni lakithi. Lo mcimbi ubuhanjelwe nawe loyo oyilungu lesigungu esiphezulu ku-ANC uDokotela Uzweli Mkhize. Umkhize uthi ubuholi bomdabu bunendawo enkulu enhlizweni yakhe ngoba unenkolelo yokuthi budlala indima enkulu ekukhuliseni isizwe kanjalo nokudala ukuthula emphakathini. Kufuneka balekelelwe inkosi balekelelwe ukuthi bakwazi bafundisa ngento zentuthuko yomphakathi, ukuthula emphakathini, ukuhloniphana emphakathini, ukuthi bekhona ukuhlalisana, kungabi khona ukulimala kwabantu, kungabi khona ukuphulwa komthetho ngendlela engafanele. Ilungu lePhalamende phinda bengusekela ngqongqoshe eminyango yezemisebenzi yomphakathi noyisakhamuzi kule ndawo uSihle Zikalala nayo beyingxenye yalomcimbi. Ibutho malakhiwa liyadidiyelwa lihlungwe einsizweni zesigodi nesigodi kukhishwe labo othi is the best of the best. Nathi ke silana njengabantu basendaweni, njengabantu abakhele inkosi yesizwe, njengabantu ababhilongayo kuyibutho lenkosi yesizwe. Siyafisa ukubonga kakhulu ubukhosi balapha eNkumbanyuswa ngoba phela ubukhosi obusimeme nobugxilile. uMasipala Indwedwe uthi ubone kubalekile ukuba yingxenye lomcimbi ngoba banobudlalo nobuhle nobuholi bomdabu kuzona zonke izizwe engaphansi kalo masipala. Kumsebenzi wethu njengomasipala waseNdwedwe ikakhulukazi uma ngabe kunemicimbi njenganalena eqhakambisa isiko nokukhulisa nje kwesizwe zamakhosi ngoba thina njengomasipala waseNdwedwe siyabuhlonipha kakhulu ubuholi bendabuko and singabanye bomasipala futhi abenza kahle kakhulu uma kusekuza ngasekusebenziseni namakhosi. Siye salelekelela ke njengomasipala sangenelela la inkosi ebifisa singenelele khona noma singeke sichaze kodwa singenelile ngendlela inkosi ebedinga ngayo futhi siye sigqugquzele nakwamanye amakhosi siyalekelela uma ngabe kukhona isidingo STA kakhulu izizwe zamakhosi. Ingakho ke sesithi njengomasipala amakhosi asondele ngenhlanhla ke awethu amakhosi eNdwedwe sebenzisana kahle kakhulu nawo. Lo mcimbi ngaphambi kokuthi kube usuku lokwethula ngokusemthethweni kube nezinhlelo ezahlukene ebezikhona okubalwa phakathi nokuhlinzwa kwenkomo ngalo kokusebenzisa usikhali kepha amabutho kube yiwona bengade eyiphula umqala. Gweteboho Sibisi wezindaba ze1 KZN TV kuChannel 261 ngiseNdwedwe. Sekumunyaka wesithathu ke lona kwaqala umjaho wamahashe endaweni yaseNquthu enhlaneni kaMthaniya obamba ke elikhulu iqhaza kufulekeni umnotho wakule ndawo eyakhelwe kakhulu izindawo zasemakhaya. Lo mjaho obizwa ngeNquthu June ububanjelwe ke eMaduladula ku18 kaphathi komasipala eNquthu uhlelelwe ke ukuthuthukisa nojoki bamahashi abesezindaweni zasemakhaya. Imeya kaMasipala iNquthu ithi lo mdlalo ngowokuthuthukisa umphakathi kanye nomnotho waleli dolobha. Umphakathi wakithi eNquthu sithuthukise kakhulu nomnotho wakithi eNquthu ngoba ngalolu suku lwanamhlanje nje bafikile abathandi bamahashi nabathanda lomjaho balala emahotela aseNquthu futhi nomnotho waseNquthu kuthengiwe edolobheni kube nalo ushintsho ngoba ihashi nje liphumelele namhlanje lakwazi ukudla umhlanganiso kumen race liqhamuka eMpumalanga lakwaDube eMpumalanga okukhomba khona ukuthi abantu baqhamuka kuzo zonke indawo abakhona la namakomiti hashi ade qhamuka kuwo wonke ama district ade khona aqhamuka eKingcetshwayo aqhamuka eZululand aqhamuka nangaphandle kwala esifundazweni kade bekhona base Free State bezogijisa amahashi lapha. Lokho ke kuyawuthuthukisa umnotho wakithi lapha endaweni yaseNquthu. Uqhubeka ngokuthi bayafisa ukuba lo mjaho ubemkhulu njengeminye. Futhi ke nalabo bayithengiselayo uma ngabe kuhlangene abantu kanjena bayakwazi ukuthi bakwazi ukudayisa nezinto ezidliwayo bakwazi ukuxosha inkece baxoshe ikati eziko. Sithi njengomkhandlu waseNquthu siyabonga kakhulu kubaxhasi bethu abasixhasile noma ngasababalanga sisazoqhubeka sinxenxa abanye abaxhasi ngoba sifisa ukuthi lo mjaho ukhuphuke kube sezingeni lemjaho esiyasiyibone kuKingcetshwayo siwabone koDandi July sikubone koDurban July ngoba siyabona ukuthi uhlomlisa abantu baseNquthu.
kanti omunye wabasubathi uthi nakuba lo mdlalo ungelula kodwa uyabalekelela ezintweni eziningi njengentsha. Namhlanje ngiphuma position 1 bengigibele ihashi isicefe esimnandi. Engingakusho nje ukuthi isport samahashi asikho lula mawusasiqala kodwa mawususijwayele siba right. Qala kwami ukugibela amahashi ngaqala ngigibela nobhuti wami uMelusi lo ogibela umbayimbayi ngaya ngaze ngajwayela. Engingakusho ukuthi kumnandi emahashini kakhulu. And isikhathi engisichithana namahashi isikhathi sonke sami because phakathi neviki ngitraina ka2 bese ngilindela irace elandelayo. Engingakusho nje kubantu abasha ukuthi since sisemahashini kanje thina njengabantu abasha njengabantu besifazana ngekhulumela kwelethe side siyagwemeka entweni eziningi because isikhathi phakathi neviki siyatraina ngama weekend siyadlala and siyabonga futhi nakubaphathi bethu nabasiphethe ukuthi ngaso sonke isikhathi njengoba njalo makuhle ngoba akugcina kuba inquthu uJuni namhlanje njalo ngama weekend ngamasonto nomgqibelo suke sinemjaho. Ubikuthobeka dladla ezindabeni ze1 KZN TV ngisenquthu. Siphinde futhi seyitolo sobuya siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde sikwamukele imbukelo sabukele zona ke indaba ze1 KZN TV sikubhekele bekuyizona beyihamba phambili osukwini namhlanje. Kukhunjulwe intsha yango-1976 ibithe chithisaka imigubho yentsha kanti kukhuthazwe intsha ukuba ke ivuke emaqandeni. Ake sibheke engosini yezomnotho. Izimakethe zivale irandi liwu-17.95 emaqhathiso nedola lasemelika libu-24.32 emaqhathiso nopondo libu-20.69 emaqhathiso ne-euro. Igolide lona belu-$3,424.76 i-ounce welo ngahluzwe wona u-$69.36 umphongolo. Nasi isimo sezulu esingalindeleka. Bukeli ziyaguqa bengiphathile zona osukwini namhlanje. Mina nawe ke sesiyophinde sihlangane futhi masiphinde sihlangana nibe neholide lemnandi. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.